Hey yo, YouTube man, back. This was Blind Dates, bro. South Squad X edition. We're trying something new because we didn't hear from you guys. We just took it to ourselves that hey, why don't you just give you a blind dates and give us blind dates? So South Squad X Blind Dates are coming, many more. With me and X-Kid and Weezy coming soon. Weezy's gonna be a guest of soon, season 3. So guys, stay tuned. Thank you. Sure. Yeah, I warn about no blind dates. So, so those are my questions. Yeah, it's going to what's your time? Makaphendule qala. Mina type yami. But speak again. Type yami. Umuntu taller than me. His skin tone doesn't matter. Yes. You? Then I wear nipples. So when I think I kufunela abantu women handle. Yeah. Phela ngisho mina nginenkani. Shut up. Hayi ngeke ngishaye because nami ngizomshaya. Unobulela nje. Yeah. No ifo. Type umuntu short. Skin color doesn't matter. Short telling me obviously. They say So personality wise, umuntu uthanda ukuhleka because nami ngithanda ukuhleka. Because I love everything. Uthanda ukuhleka umuntu yeah. A funny girl. or umuntu ohlekisa, Yeah. umuntu ogida. Qadile mfana bam. Okay, sicela ukuthi personality wise. Personality. Mele abe ne-attitude. Yeah. Kuthi abanye mabambheka athi hayi yini manje wena. Yes. Yeah? Umfana oyitshela kakhulu ngapha ngekho muhle. Never. Yeah. Uma uzitshela kakhulu ngekho muhle, hayi. Nang ophaphayo like o friendly nawo wonke umuntu ayi. I-red flag. Ngqedi. Mina bambuhle yo bonke la. Ini red flag entombazaneni. Ntombazane etshisayo ithanda ukuhlala nabafana. Yeah, ntombazane ebhemayo. Yeah, phela. Helen. Ini green flag emfaneni. Mfana handsome. Yeah. Ini green flag entombazaneni sho. Yo. Ntombazane khona ungihlekisa. Umuhle. Yeah, phela. Okay, yazi manje ngizoyenzani? Oh, nayi green flag umfana one brackets. Okay, Mike, ngizonika 5 minutes. Kuthi nikhulumisane. Ane.
ngiyachifta manje. Great. Yeah, ngibuzana amagama. Mina ngihlale kahle. Okay, seningaqala ke. Na 5 minutes. Makaqale. Hello. Hello. Njani? Ngiyaphi? It's your voice. Yeah? Can I please ask like a few questions? Yeah, ngabuza. So, Jobuthe umfana. Oh, hadis. Jobuthe umfana or handsome, mina ngimubumos. Oh, Asazi. Do you go by ama looks or personality? Personality. Nama looks I count sometimes. Sometimes. What do you mean? Yeah? What do you mean sometimes? Ish. Angazi ngizoexplaina kanjani. Wena ima njoba uthi when do you go for personality or ama looks? Personality. Oh. Ama looks Shuthi comes at the end. Shuthi ungahamba uye kemajideni yo introduce girlfriend yakhe imbi. Depends. Do you have questions to ask? Yeah. Ish. Okay, yilo ntuzana. Njoba ushilo i-reflect entombazaneni. Phelele like. Yeah, So manje mina ngoba mina ngiyabhema. Yes, say people will upset you, man. Ubhema ngicala. I-vibe. You? Hayi ngibhema. Red flag yokuqala. Sayma. Okay. Manje ngizonishangela question bese manje hayi ngizobambana ngezandla bese after khishwa ama mask. Nayibamba. Cela mama take over. Ah. Okay. Oyo makabamba imali. Bheka lethu. Bheka mina. Sasa ne video. Cala phansi. Imani. Umrater ngakhi out of 10? 4. Why? Yamazi lo muntu. Besides kumazi. Like 4, yeah. 4. Yeah. Wena umrater ngakhi? 3. Why? Ish. Ngiyamazela. Umazela ukuthi Hayi ish. History leyayikhuluma. No. ngicela ukubuza ukuthi izoba khona second date. Why? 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 Because lepasini. Oh, why? Ungayivala lapho. So yeah, we're closing it up. That was an episode of Mismatched.